uSabelo Mdlalose uhlala endaweni esemakhaya othini ngaphandle kwaseMelmoth. Uthi nsuku zonke uhlala enenkinga yokuthola amanzi ahlanzekile. Abantu abathathu kwabayishumi lapha abanawo amanzi emakhaya abo. Izakhamizi zihamba amabanga amade ziyokha amanzi emfuleni, kuhlasele isomiso. Izimoto ezithutha amanzi ziwafake emathangeni bathi azanele. Amanzi ahlephukela kakhulu la endaweni. Because mawukuthi awekho la besiwakhe eshangane nakhona akhona ukuphela ukuze silindeke imvula ukuthi lize line kwazi sithola amanzi ukuthi sikwazi ukuyiphilisa ngawo. Amaloli athutha amanzi kuthiwa kuzoba yinto yesikhashana, kodwa ukusebenzisa izinkontileka sekuveze ukuthi kuyabiza kakhulu nokuholela ekutheni kube nenkohlakalo. Omasipala abane ngaphansi komasipala isifunda iKingqi district bazokwazi ukuthi baziphathele lolu hlelo lokuphakelwa kwabantu amanzi ngamaloli, kanti kuzovuleka amathuba omsebenzi. Lokho kube yithuba kithi eliveze amathuba nakwabanye esinaba abashayeli ukuthi sithole ithuba lokuthi sithole umsebenzi. Phezulu kwalokho futhi kuyasijabulisa ukuthi umsebenzi wethu kungukunakekela umphakathi, ukuseva umphakathi ngamanzi. Umasipala wesifunda uthi usezinhlelweni zokulethela abantu amanzi. Sikwenza lokho ukulekelela ngoba kwezinye indawo kuneyiphethu esizisekurishile amabhoholi njalo njalo, bese mangabe kungenzeki lokho kwesikhathi othi ibhoholi bikhona ngenxa ye climate nokungabikho kwemvula gcina isi dry out, bese kufanele sifake wathenga. Le ndawo ibe nemibhikisho enodlame abantu bekhala ngamanzi. Esikhaleni abantu bavala imigwaqo kwacekelwa phansi nenqalasizinda. Amalungu omphakathi ahola impikisho yokukhalazela amanzi. Kuze ifakwe lamanzi awatoyizela, kuze ifakwe leli thangu. Amanzi bekade siwakha lapha ya. Ulomlungu esaplanga ngamanzi. Lamaloli azohambisa amanzi ezindaweni ezakhele iMelmoth, eShowe, eMpangeni kanye nasoNkandla. Londe Khadebe, SABC News, eMelmoth.